Khumuka isiqoko, khumuka umakarabha, amathaconsela entshebeni. Yile okwani ukudideka? Eyi, abantu badidekile la nyanga. Ngisho okwani ukudideka, nididwa yini? Ngicela ukuyilanda kancane emuva. 1961, mark i-date. Ngicela ugade i-date. Kwaku-16 December 1961. La kwasungulwa khona kusemthethweni umkhonto wesizwe, military. Yes. Uphiko lwe-military lwe-ANC ngo-1961 kwaku-16 December. Ngicela ukuthi niqale nimake leyo date leyo ukuthi kwaku-16 December 1961 la uPresident Nelson Mandela wasungula khona le wing ihambisana nabanye-ke abaholi be-ANC bebekhona ngaleso sikhathi. After umdonsiswano omude obekhona ngaphakathi kuyona i-ANC abaholi, kukhona abangayizwa kahle indaba ye-military wing. So-ke enye yezinto-ke ezenza ukuthi lento igcine ibonakala ukuthi iyadingakala ngempela ku-after le Sharpeville massacre yango-1960. La kwabulawa khona abantu abaningi bebulawa uhulumeni wobandlululo. So 1961-ke yasiba khona-ke i-military wing le babona no, asivume ngathi siyayidinga impela ngoba abelungu lamabhunu awezwa. So manje kumele singene ngendlela-ke manje yempi. Ngoba phela ukukhuluma nokunegotiate ukukhuluma ngomlomo lokushumayela ivangeli ngathi kuphelelwe isikhathi. Sekufuneka manje kuthathwe iy'khathi ukuze bakwazi ukusizakala. So-ke yaba khona kanjalo-ke ilokhuza i-military wing ye-ANC okuwumkhonto wesizwe. La lo omengameli wethu-ke namhlanje uPresident Jacob Zuma ayijoyina khona ngo-1962 ngonyaka olandelayo. Ngoba phela iqale ngo-December 16, ngithe nigade i-date, December 16. So ngonyaka olandelayo ngo-62 wajoyina uPresident Jacob Zuma esamusha kakhulu naye. So lento-ke yaqhubeka-ke kwaqhubeka kanjalo siyazi kwenzakalani-ke. Yes, sashonelwa-ke ulokhuza uChris Hani ngo-1993 kwaku-April, April 10, 1993 bamdubula-ke. Kusaqhubeka-ke lama-negotiations-ke eCodesa. La-ke basukuma khona-ke abaholi emva kokushona kaChris Hani baba nesibindi sokuthi baqhubeke baye kulama-negotiations eCodesa. So khumbula-ke ukuthi ubani-ke ongazange aqhubeke emva kwalapho. Abanye baqhubeka. Okay, asiyeke-ke naleyo-ke. Washona-ke no-Oliver Tambo same year 1993. Ngithi ngo-April naye. So ayiqhubeke inyanga. December 16 futhi, December 16, ngithe mark the date, December 16. Yase idisbandwa i-military wing ye-ANC umkhonto wesizwe. Why? Because abelungu bebefuna i-assurance yokuthi ngeke nisibulale, ngeke nisidubule. So kwase kuthathwa-ke lawo masosha. Ingakhohlwa ukuthi-ke le nto yenzeke after sekushona uChris Hani no-Oliver Tambo. Athathwa-ke lawo masosha-ke umkhonto wesizwe-ke kwathiwa azo-integrate-wa-ke into SANDF. Akubona wonke-ke amasosha afa kwalapho, akhona amanye asala. So lawo afa kwalapho-ke amanye-ke aba neyikhalazo ey'ningi-ke indlela i-treatment bebeyithola laphana ibingekho yinhle kahle ngoba nemiholo ayizange zifane nalaba abanye. So abaningi bashiya phansi bathi akuyona into bebeyizabalazela le. So singasho-ke sithi-ke amasosha omkhonto wesizwe ahlupheka kakhulu amaningi, ahlupheka ngendlela eyisimanga. Singakhohlwa ukuthi i-primary objective yomkhonto wesizwe military wing was to overthrow apartheid government. So now sekuya-negotiate-wa-ke manje-ke ayisenzekanga-ke leya nto ukuthi u-overthrow-we u-government. So sekwenzeka lezo zinto-ke lezo kuthiwa-ke ya amasosha afakwe e-SANDF yonke leyo nto leyo. Okay, yenzeke le nto ngale ndlela eyenzeke ngayo. Ahlupheka amasosha athwala kanzima amasosha omkhonto wesizwe. Amaningi agcina sengena ngisho obugebengwini, amanye enzani, amanye ayishizilela nje, amanye agcina eshone nje engenalutho. So kwaze kwaba-ke ukungena kuka-President Jacob Zuma-ke njengo-president wezwe
okwabuyisa ithemba kumasosha-ke Umkhonto Wesizwe agcina nawe esefana nabantu bonke-ke, athi ukunakekelwa wase efakwa emisebenzini ethize-ke esebenza-ke ekwazi ukuhola eba nesalari ehloniphekile. Amaningi awo-ke bakhelwa ngisho nemizi, bakhelwa izindlu impela, kwaba mnandi impela nje. Azakhumbula nakuthi kanje siyabantu, ahleze etestify amaningi ayikhulumela. So-ke manje-ke ngizothi ningakhohlwa ukuthi-ke after that waphuma uJacob Zuma emandleni, kodwa waphuma ezamekile amasosha, akaze waze wakhohlwa amasosha Umkhonto Wesizwe, akaze waze wakhohlwa. So-ke 2023 December 16 futhi wesi-3 manje uDecember 16 engubalayo. Sathi 1961 December 16, sathi 1993 December 16, sesiku-2023 December 16. President Jacob Zuma umemezela ukuthi uzovota noMkhonto Wesizwe. Manje sekuyini? SekuMkhonto Wesizwe Party. Ingako ngibuza ukuthi wani ukudideka? Abantu badidwa yini? So le party le Umkhonto Wesizwe i-foundation yayo i-military. Kwacaciswa lokho nje. Ifonywa nje le party thina sayibona ngo-December 16 but zonke izinto zaqala under carpet zenziwa. Abaningi-ke bebekwazi ukunuka ikhofi, bathini? You-smell the coffee. Bangasho bathi even before lapho kukhona okwakusolakala, khona into ezayo. Ngingasho ngathi ngo-2021 khona iphunga laselikhona. So kwaba yilo nto, kodwa-ke singasho sithi-ke i-foundation ye-MK Party amasosha Umkhonto Wesizwe. That is why sibona ngendlela-ke kuqalwa Umkhonto Wesizwe Party, waba khona-ke amasosha, kwakuba ave sisho-ke sithi omunye-ke umphathi, omunye umholi bekuba i-civilian, bese kuba isosha lomkhonto, civilian sosha lomkhonto. Noma sithi asithi-ke politician sosha lomkhonto, politician sosha lomkhonto. Amanye-ke alamasosha omkhonto-ke akhathala, agcine seshiya phansi iy'khundla, athi no ngishiya phansi ngoba manje bakhathele, abakwazi ukukhuluma le language yosopolitiki. Osopolitiki banamanga, osopolitiki abalungile, osopolitiki badlala ipolitiki, benze ipolitiki. Kanti manje leli qembu leli lisungulwanga yibo, liyi-political party ngoba phela fanele ligcine livote. Kodwa uJacob Zuma wayesungula i-movement yokuze overthrow-a ugovernment okhona we-ANC osudayise ngabantu. Since i-MK military wing umsebenzi wayo kwakuzoba u-overthrow-a government we-apartheid. Manje ibuya nje manje sekuzo-overthrow-a u-ANC. Ngani? Ngevoti. Ngobani? Usujikela abantu. So if ama-politicians azoza ngala ku-MK ebese efuna ukuphambana namasosha, hey, ayenye-ke inkinga leyo. Ngoba phela i-foundation yalo mbutho amasosha. The problem is uPresident Jacob Zuma is very accommodating, and then ufunani 2/3 majority. So wonke umuntu uyam-accommodate, but singakhohlwa ukuthi engena kuba upresident wase-South Africa akazange awakhohlwa amasosha. Namanje njengoba eyakhela umbutho ngamasosha, nisazoyibona ifilimu uma kuthiwa i-MK ingene emandleni, nizowabona futhi amasosha ukuthi lento yayakhiwe based emasosheni. So if thina sizophambana namasosha sithi sidonse one side, size siwafuna amasosha this, amasosha that, hey, you are sitting on a time bomb. We are sitting on a ticking time bomb ngoba kudlalwa ngomlilo. Mina ngithi if amasosha Umkhonto Wesizwe esabumbene, esazwana kahle, yini edala ukuthi abantu badideke? Yini edala ukuthi abantu badideke kugcine sekuba khona ama-faction nani nani? Yini esihlula ukuthi silandele i-foundation yeqembu amasosha, sazi ukuthi naba abantu esabemva kwabo ngoba basabambene. Babesabambene besayinto eyodwa. Mhlawumbe makuhlake hhayi-ke amasosha awasaboni ngosolodwa, elinye lidonsa libheka le, elinye lidonsa libheka le. Yila-ke sesingaba khona ukudideka-ke nathi ukuthi manje kwenzakalani amasosha singawaqondi.
But at this moment in time, amasosha omkhonto abambene kanje, ukwani ukudideka kubantu engabe silandela amasosha, iwona aphethe imendate yomkhonto wesizwe, iwona aziyo ukuthi lo mkhonto usungulelwani in the first place. So ngithi mina-ke hhayi, umuntu nomuntu uyayibonela yakhe indlela, kodwa yebo, as long nje wonke umuntu ewumkhonto ethanda umkhonto, akho nkinga. Into edingakalayo ivoti, kodwa ngithi uma kukhona ukudideka, buka i-direction yamasosha ukuthi abhekephi. Commanders morning, I salute. Danko, siyashibilika, shibirishi.